Johane 10 verse 7 kuya ku-16. Ngakho-ke uJesu wabuye wathi kubo, Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, mina ngiyisango lezimvu. Bonke abafike phambi kwami bangamasela nabaphangi, kepha izimvu azibezwanga. Mina ngiyisango, uma umuntu engena ngami, uyakusindiswa, angene, aphume, afumane idlelo. Isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho kuchichime. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Okhokhelwayo engesiye umalusi, izimvu zingesizo ezakhe, ebona impisi iza, ushiya izimvu abaleke, impisi izibhozomele izihlakaze, ngokuba engokhokhelwayo engazinakekeli izimvu. Mina ngingumalusi omuhle, ngiyazazi ezami, nezami ziyangazi. Njengalokhu uBaba uyangazi, nami ngiyamazi uBaba. Ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Nezinye izimvu nginazo ezingesizo ezalesi sibaya, nalezo ngimelwe ukuziletha, ziyawukuzwa izwi lami. Kumbe mhlawumbe munye nomalusi munye, kumbe kube mhlambi munye nomalusi munye. Amen. Ngalokho uBaba uyangithanda, ngokuba ngidela. Lenthe verse 16. Cela sikhulekele manje egameni likaJesu. Emini uNkulunkulu wethu ongcwele, nanti izwi lakho Baba wethu onamandla osibhalele lona namhlanje njengebandla ukuba silizwe. Baba wethu ongcwele, siyalamukela ngokukholwa egameni likaJesu Kristu. Mawulilabe Nkosi uJesu njengalokhu wena uthanda ukulaba. Baba wethu ongcwele, usisize ngalo, uselekelele ngalo. Udumo lonke lungo lwakho lukufanele. Amen. Lana sifunda khona abathandekayo, sifunda ngomelusi omuhle. UJesu wayekhuluma kubafundi bakhe. Haleluya bathandekayo. Umfundisi uMathenjwa wachaza kahle indaba yokuba melusi ngoba wayelusa inkomo. Ethi uma umelusi kufanele ukuthi uzinikele ngenhliziyo yakho, inhliziyo yakho yonke. Wathi kwakunenkomo eyayihlupha ngale ndlela, kodwa wayeyinakekela, wayeyinakekela le nkomo ihlupha ngale ndlela exakile, ihlupha ngale ndlela. Yaze yafa, yayidle umphila, yaseyiphuza le amanzi. Uma umelusi omuhle udela ukuphila kwakho, Verse number 1 abasethi ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, bangangeni ngesango esibayeni sezimvu, kodwa ekhona ngenye indawo, lowo uyisela nomphangi. Kepha ongena ngesango. Wezimvu. Ngelinye ilanga uJesu wakhuluma ngezimvu, wakhuluma nangey'mbuzi. Uma iy'mbuzi zisesibayeni ziyasemelela ukuthi ziphulukadlele, zifuna ukufohla zibe ngaphandle, kodwa imvu ilokhu ikhala, ikhala, ikhala. Hey, Nkosi yami, imvu bengifisa ukuthi ulangazelele kuba yimvu, ungathi uyimvu kanti kunobumbuzi kuwe. Haleluya, bathandekayo. Umlindisango uyamvulela lowo, nezimvu ziyalizwa izwi lakhe, ubiza ezakhe izimvu ngamagama, aziholele phandle. Nxa sezikhiphile ezakhe zonke, uhamba phambi kwazo, izimvu zimlandele, ngokuba zilazi izwi lakhe. Uma umelusi kufuneka ngaso sonke isikhathi ufike kuqala enkonzweni ethile, ufike kuqala, ubone lezi zimvu ziza. Kwesinye isikhathi singezi, bese uyathandaza, awu Nkosi, angazi ukuthi zenziwa yini lezi zimvu ukungezi, mhlawumbe ibanjwa ngokuthile, mhlawumbe ibanjwe ngokuthile, angazi, nguwena ozaziyo. Njengoba sikhona, sikhonela kuhola lezi zimvu. Njengoba sikhona, sikhonela lokho ukuthi sihole izimvu. Kuyamangalisa, ngelinye lamalanga uma sesehlulelwa, sehlulelwa ngezinto esizenzile, asinawuhlulelwa ngezinto esingazazi, siyawuhlulelwa ngezinto esizaziyo. Awunawuhlulelwa yimi mina, okwami ukuhamba phambi kwezimvu, ukuhamba phambi kwazo, zona bese ziyalandela. Haleluya, bathandekayo. Lithi leli iBhayibheli ke la, ngepha umfokazi azisoze zamlandela, kodwa ziyakumbalekela, ngokuba zingalazi izwi labafokazi izimvu. UJesu washo lo mfanekiso kubo, kepha bona abezwisisanga ukuba kuyini lokho akukhulumayo nabo. Bebangamqondi uJesu ukuthi wayesithini, kanti wayesho bona ukuthi nina nezimvu. Wasindiswa nje wakholwa egameni likaJesu, uba yimvu. Efanele ukuthi-ke ishisekela lemvu, ishisekele. Haleluya, bathandekayo. UJesu washo lo mfanekiso kubo, kepha bona besisisana ukuba kuyini lokho akukhuluma kubo. Verse 7. Ngakho-ke uJesu wabuye wathi kubo, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, mina ngiyisango lezimvu." Yonke into esiyenzayo la, yonke into esiyenzayo emakhaya, yonke into esiyenza noma ikuphi, siyenzela uNkulunkulu. UNkulunkulu kuphela simenzelayo. Asenzela umuntu. Konke sikwenzayo senzela udumo lukaNkulunkulu. Uma ungenzi, angeke ngifostelele ngithi awenzanga nto. Cha, kuyabonakala ekwahlulelweni. Lithi iBhayibheli kuyobonakala abancane nabakhulu bemi phambi kwesihlalo sobukhosi, behlulelwa ngalokho abakwenzile. Awu siyabonga. Bahlulelwe ngalokho abakwenzile. Awu siyohlulelwa bakithi, noma singadumisa, noma singafakaza, noma singacula thina, sizela phambili sizocula. Ekugcineni kwakho konke siyohlulelwa, noma uhleli phansi, noma ungenzi lutho, uyohlulelwa. Haleluya, bantwele. Ngakho-ke uJesu wabuye wathi kubo, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, mina ngiyisango lezimvu. Bonke abafika ngaphambi kwami banamasela nabaphangi, kepha izimvu azibezwanga." Kepha izimvu ayikhonanga ukubezwa ukuthi bathini. Ngoba bafika bangena ngaphandle kukaJesu. Akumangalisi, bathandekayo, ukuthi uyosala umuntu asale bakithi ekhona enkonzweni, asale ngoba nje bekusebenza imagnet, asale lo muntu angasamhlangabezi uJesu. Lithi iBhayibheli bahlwithwa abangcwele, bavuka emathuneni. Uma. Nezimvu azivezwanga. Mina ngisango, uma umuntu engena ngami uyawusindiswa. Angene, aphume, afumane idlelo. Lokhu kusindiswa bakithi, njengoba sishumayela la ngaphambili, uma lo muntu athatha isinqumo yena yedwa, uthatha isinqumo, ezulwini kuyajatshulwa ngaye. Kodwa uma ke lo muntu angasaqhubeki ukumlandela uJesu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwakhe, woe unto him, woe unto her. Kodwa akapheli, usamfuna uJesu, ngoba umuntu uma amukela impilo yakhe kuJesu, ayinikela, uba umntwana lekaNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Ukwalusa izimvu kuyabiza. Ukwalusa izimvu awulali, ulala ucabanga ngalezimvu ukuthi kodwa lezimvu, Nkosi, zisize la nala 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 nala. Mina ngisango, uma umuntu engena ngami uyakusindiswa, angene, aphume, afumane idlelo. Idlelo ke bakithi yizwi likaNkulunkulu, uyalifunda uwedwa. Ngake ngathi la, thengani umthetho sisekelo, ubhalwa yithi bathandekayo esubhale lo mthetho sisekelo, i-guide kahle kahle yokuthi sihamba ekanjani. Lo mthetho lo fanele uwazi njengoba ufunda iBhayibheli. Umthetho sisekelo kufanele uwazi, ungabi ngumuntu ongasilutho. Haleluya bathandekayo. Uthi ungithwala nami. Uthi ungithwala nami. Kuthiwa kalizi kungangukweba, nokubulala, nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho kuchichime. Yingakho uma ngidlula, ngibingelela abantu, bathi kancane siyaphila, kancane nje, kancane nje siyaphila. Lo mzalwane naye, Nkosi yami, asokhona lokho. uJesu usinika impilo ephiphimayo. Vele iy'nkinga ziyoba yikhona, angeke saziqeda. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Okhokhelwayo engesiye umalusi, izimvu zikasizwe ezakhe, ebona impisi iza ushiya izimvu abaleke. Impisi izibhozomele izihlakaze. Lo muntu ongabizwanga abizwe nguNkulunkulu, ngoba noma ngabe siyamnetha phambi kwakhe. Siyamnetha iy'nkinga left and right. Akuthi makukhamba into ethile, ame ame azivikele izimvu. UJesu usho njalo, uthi umalusi omuhle, umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe. Haleluya bangcwele, udela ukuphila kwakhe. Isosho lokho ngithi umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ezulwini. UJesu uyasibona, usibona noma ngabe sekumnyama, uyasibona, usibona noma ngabe sikuphi, uyasibona, usibona noma ngabe sikanjani, uyasibona. Aqhubeke asibekezelele, aqhubeke asibekezelele. UJesu uyasibekezelela. Lapho singazikhona, lapho sasikhona, kufanele ukuthi sihambe siyolungisa. Ngiyezulu habe nababili. Haleluya bathandekayo, hambe nababili. Ngifike ngithi izulu ngibonile la nala nala. Uma uZulu apringa naye athi wazana ke wazana, ngitshela ubani ukuthi angisangeni mina lapho. Bengizothula nje indaba yami ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngibonile lana lana la. Uma engangithetheleli yena ngokwakhe, ngokwakhe. Uthi ongi.